Kwaqhuma umbayimbayi isiqhumaqhumane kwazamula induku yabezizwe. Ku-June 16, 1976 kwaguqa amaqhawe nabo Hector Peterson. Laphalala igazi zahlengezela kwagobhoza umfula wezinyembezi eMzansi Afrika. Ile mphefumulo eyakhishwa ngendluzula imizimba ivalelwe esigodlweni sobandlululo. Igazi lezingonyama elachithekele emhlabathini. Ondlebe zibovu bethopelekithi besiphuza inyongo. Wabona likhulu umhlabathi olele isidumbu sikaPeterson kuwe ngiyakhothama. Migode yambiwa yagqiba amaqhawe iyonona ngokufukamela izidumbu ezazigwedla imiqondo ebanzi. Etilongeni losizi intsha yakithi yayivalelwe ngamaketango ifaswe ngamasongo. Imiqondo yayihlezi igubelene ngoba elenkululeko kwezemfundo babelifunga isango. Mdali makwakudaliwe elenkululeko kwezemfundo kwelakithi lakhala kabuhlungu icilongo. Ngokuqhuma kambayimbayi isiqhumaqhumane kwazamula induku yabezizwe. Ku-June 16, 1976 kwaguqa amaqhawe nabo Hector Peterson. Laphalala igazi zahlengezela kwagobhoza umfula wezinyembezi eMzansi Afrika. Kwababuhlungu bemva umgodi bengawulali bephendula isambane. Bamba umgodi bangawulala baphenduka isambane. Kodwa-ke akusenani sekufuneka thina esikhona sihluze imiqondo sibambane. Sisuleni izinyembezi singakhali sigabe ngemfundo nenhlonipho kube yisona sikhali. Babebhekene nengwadla kwelaseSoweto bengenze lutho. Bedudulwa ngesibhamu bedutshulwa. Kodwa noma kunjalo abavumanga ukuhlulwa. Bakubona kuyizeleze ukucela empunzini insimbi bayibambisha isinjalo baqhubeka nokulwa. Kwakoqabana ukuvika inhlamvu yesibhamu ngesitini. June 16 uyohlezi uyisikhumbuzo sensizwa nentokazi ezalala. Igazi lazo elaphalala. Siyohlezi sikhumbula njalo leyo mphefumulo eyaphangalala. Ukube bekuyangami nangaphansi komhlabathi emathuneni lamaqhawe besiwagubha. Kodwa-ke akusenani singaba seNingizimu Afrika thina lolu suku siyohlezi silugubha. Sabelo Mvelase. Freedom is coming.